uNkulunkulu akakulonde uphile uphusha uphumelele uPastor Winning siyathoba sicela ukuthi inamba isense ngoba uyimember ngokunikela kwi-channel kuphela kusongo 9 ka 5 ntambama Monday to Friday kuphela awunge WhatsApp nangepartner ngephutha sibheka udaba lamaphupho la njengenjwayelo namhla asibheke la ukuphupha iziboshwa ezigqoke i-uniform yasejele noma ukuphupha iziboshwa zigqoke izingubo zasejele yabo baningi abaphupha lephupho leli la khona ebona iziboshwa in uniform, in full uniform le yasejele eyellow ngaba eyellow ngaba eblue ngaba enjani ngabe green but as long as it's kuyi-uniform yasejele. So number 1 ngokwesindlu kuma ngeze kuphupha iziboshwa kuzoba uPawuluba uma zigqoke izingubo zasejele ngoba lokhu kuzobe kusho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa wena ukuthi ke kunabantu abangasekho abashona benamacala emsamo okudingeke ubahlawulele lawo macala. Yabona? Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha iziboshwa kuzoba uPawuluba uma zigqoke izingubo zasejele lokhu kuzobe kukhomba ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi izidalo zakho seziboshiwe ngemithi abathakathi kuyenzeka uma beyibopha abathakathi lezi zidalo ngemithi yabona. Number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha iziboshwa sijane njengophawu oluhle uma zigqoke izingubo zasejele lokhu kuzobe sekuveza ukuthi kuyenzeka wena uyakhonjiswa ukuthi ungumuntu onogcobo futhi obizelwe enkonzweni yokuvakashela nokukhulula nokukhulekela kanye nokushumayela izwi kubantu abasemajele. U-Isaiah 61 verse 1 umoya wenkosi uJehova uphezu kwami ngokuba kuJehova ungigcobile ukuba ngishumayele izindaba ezinhle kwabathuthisiweyo ungithumela ukubopha abanhliziyo zabuphukileyo nokumemezela ukukhululwa kwabathunjwa nokuvulelwa kweziboshwa itilongo. NgokwakaMathewu 25 verse 36 ngangisetilongweni neza kimi kanti kumaHebrew 13 verse 3 bakhumbuleni ababoshiweyo kungathi niboshiwe kanye nabo nabaphethwe kabi njengaloku nani nisemzimbeni. Siyabonga kakhulu kube sibheka la kuphupha ubona iziboshwa zigqoke i-uniform yasejele.